Ninabodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Ninabakano dume ehlezi kaMenzi ngeimpunga yesinda ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshweni bingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo fuze omashiya amahle ngathi azoshumayela. Untombi ziyamncumela unsizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthula ngoba sigcwele amabethe. Umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Inkunzi ekhonyisha ishoba zibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa ziyayihlaba. Umakholwa niyahlupha ngokucwasana kazi mkholwa kanjani makholwa. Haya ngimi. Hawu hayi mambanje mayazi usincuma intombi kwancuma mina ngiseduze kwakhe. Hayi uyinkinga mfowambanje. Ya intombi ziyamncumela. Hawu madoda. Ya insizwa yami. Usilomo samantombazana. Hawu sukalini madoda izoba inkinga lensizwa. Isilomo samantombazana ayizalwa yisoka. Ya izoba inkinga izofuza uyise. Ayizalwa yisoka. Manje ngeke injalo iphume edumbeni. Ya kunjalo. Usilomo samantombazana. Ya. Uma kuthe indoda inhlala yenza abafazana oxola. Awusukalini madoda. Yawungizela insizwa. Hayi uzala insizwa. Izobe izisho njengedala. Yebo. Izisho njengensizwa ngoba phela umuntu insizwa. Kubalekile ukuthi uzisho ya. Ngoba mashimane sikubingelele mfowethu sikwamukele ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Abantu abaningi bayakwazi. Yebo. Kodwa masikubuza noma sikwethula sisuke senzela ababukela abasha. Ingako nababukeli bempunga yesintu sike sicela ukuthi kungabacasuli ukuthi ngaso sonke isikhathi masifika nabantu esebaziwa noma impunga yesintu ifika izethula ukuthi ingwele ehamba namabhubesi. Kukhona abantu abasha abaqala ukubona umfanekiso oqoshiwe nakubona kuyinto ebalekile ukuthi bazi ukuthi ubani lo. Yebo. Usebenza kanjani. Hayi umashimane lona osemolweni odabuka eMzumbe endaweni yaKandeli kwesikabheka amadoda isigodi. Umzukulu kaCephele Nsipho. Awu madoda. Uyalapha uyinyanga umthandazi futhi. Umthandazi. Umuntu nawo mashimane. Kunjalo. Hayi angibuzi ngiyasho. Hayi nawo umuthi. Awu mapholo. Umuthi nawo. Ukuthatha. Hayi ngoba ukuthi mhlambe ngiyakukhangisa. Kodwa ngikhuluma into esenginabo ubufakazi bayo. Yebo. Ukuthi cha induku zakho ziyakhuluma. Nazo ke mapholo bakuhle lokho. Hayi phela kufanele umuntu umfele umoya. Umuthi uphethe umuthi. Ngiyazi ke mhlawumbe ukuthi abanye bazofisa ukuthi ngiphawule ngabo. Mhlambe ngelinye ilanga soPaul ufuna sibone ubufakazi angisho futhi imbukelo empunga yesintu ukuthi abanye abafikayo induku zabazisebenzi yabona kodwa uma umuntu uke ubudlulisa ubufakazi uyishinto ngokuziqhenya ngokubona abantu beza kuwena basuku behambile bofuna usizo uyabona lo kodwa ke besingekho lapho mashimane mfowethu abantu bafuyile abantu yebo befuyile nje abantu bayathanda ukuthi imfuyo yande izale igcwala isibaya. Abanye futhi uthola ukuthi umuntu uhlobo la kwakhe njengoba nami nje kunehlobo lwempongo engifuna ukuzithenga somfana wami. Le mpongo lezi sifuna ukuba nohlobo lwethu lwembuzi. Uyabona? Manje sizoba nomono ukuthi impongo zethu zihambe zokhwela kwenye indawo. Kunomuntu ozothola ukuthi uthenge inkunzi ngo50,000 ngoba efisa ukuthi lenkunzi izokhwela le ekhaya kuphela ikhwele inkomo zale ekhaya. Kodwa umelusi ozelusayo igcina lempongo ikwazi ukuthi ibaleka noma lenkunzi ihambe yokhwela kwenye indawo. Manje ngiyafisa ukwazi mashimane mhlambe siqale la
kumkhumiso yes ukuthi uma nginembuzi egulayo ngoba imbuzi ezala ichwane elilodwa yagula leyo mbuzi iyagula hayi imbuzi akufanele izale ichwane elilodwa ufuna izale nga2 kwenzeke ke mhlambe nga3 uyabona lo mhlambe omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi uma nginembuzi egulayo ezala ichwane elilodwa izale kanye ngonyaka imbuzi nje izala ngonyaka kabili izala kabili le mbuzi yakhe iyagula izala ichwane elilodwa nje kuphela kanye ngonyaka mhlambe futhi ibuye yeqise kungabe mhlambe omashimane banayo into ewumkhumiso ezokwenza ukuthi le mbuzi le ayiqhulule mhlambe futhi izale amazinyane ngabambili kunjalo mbanjwa ukhona umkhumiso wemfuyo nje yinkomo yimbuzi sinawo umkhumiso wezinto ezikanjalo nempongo sinale inkinga yokuthi uthola ukuthi unempongo njengoba esechazile umbanjwa impongo iyalahleka hayi ngoba isuke ilahlekile uthola ukuthi izohamba ngoba ilandelane ihambe iyakhwela kunjalo igcine ingasaziwi ukuthi ikuphi kodwa ke kubantu abaneqiniso uzwe sowuyithola sekuthiwa hayi naya isikhonjwa kude nasekhaya kanti kuhle ukuthi impongo yakho uyilaphe ikhwele ekhaya kuphela ingazikhweli ezinye izimbuzi zangaphandle yazi nje ukuthi idlala ekhaya yabona le nkulumo yakho mashimani musayichaza ngizwa ngiheheka kakhulu ukwazi ukuthi yenzeka kanjani lento ukuthi impongo ikhwele la kuphela kodwa izobe izibone ezinye yabona bese ingasigibeli kanjani lento lena yenziwa kanjani lento hayi siloya yona nje impongo siloye nje siloya kunezinto esizithathayo lapha emsileni wayo sibe sesihlanganisa nemithethile sibe sesiyayichela ngalomuthi lo siphinde sishunqisele sibe sesutshala lapha esibayeni omunye umuthi ukuthi nje ingalinge nje ikhwele kwenye indawo ngisalile mashimane mhlawumbe nombukelo wempunga yesintu usalile ngenkathi ubhongcula eshobeni yishoba lempongo noma ishoba lembuzi zalikhaya ishoba lempongo nje uthatha nje ishoba lempongo kuphela bese uhlanganise nemithi ugqibela esibayeni ugqibela esibayeni omunye uyishunqisele ngawo omunye uyichele ngawo kungabe kwenziwa into efanayo nakwinkunzi nasenkunzini futhi wenza kanjalo omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi njengoba singabhonquli lutho kule mbuzi lezi zalikhaya noma lenkomo zalikhaya sibhonqula kuyona kuphela inkunzi noma impongo kungabe into eyenza ukuthi ikhwele kulesibaya ikhwela kulesibaya ngoba isisetshenzwe kulesibaya noma kanjani ikhwela kulesibaya ngoba isisetshenzwe kulesibaya into edala silaphe yona kakhulu singagxili kulezi ezinye ingoba vele iyona ehluphayo iyona ehlupha ngoba uzothi uyezwa mhlambe uhlala eRichmond Farm uthi uyezwa seyikwamashu kwasini lapho kwesinye isikhathi akuselula ukuyithola kulesikhathi esiphila kusona manje amathuba okuyithola vela ngabamancane so ingakho ke siyaye sivele siyilapha ukuthi ayilandele lezi zale ekhaya lezi yakhona nayi yakhona ntambama ziyabuya ziyalandelana zonke sizongena esibayeni mashimane ake ngiphinde ngibuze uyazi ukuthi kunomuntu othola ukuthi imfuyo yakhe iyahamba iphinde futhi ibuye uyabona kungabe mhlambe ikhonani induku kanjalo yenza ukuthi ngesikhathi esithile inkomo zale ekhaya noma imbuzi zale ekhaya zibuye zisondele ngasekhaya ikhona induku enjalo mbanjwa yokuthi nje imfuyo ungalibelwa ihlupha uthi uyoyilanda zazi ukuthi ngesikhathi esithile kufanele zibe sezisekhaya yabo khona induku enjalo isebenza njengale mpongo uyitshala esibayeni uphinde futhi uzikhumise zidle ibe la esibayeni azikhohlwa ileso sibaya njalo ntambama ziyathi kufanele zizolala la ekhaya kungabe ukhona umehluko phakathi kwaleyo nduku leyo ozikhumisa yona noma ngoba umuntu uzocanga ukuthi mhlambe le nkomo zeluswa umfana omncane owumoya kungabe mhlambe ukhona umehluko phakathi kwalaba bathi kuba khona umfana omncane ozelusayo naloko kumkhumiso ungahlukanisela mashimane
hayi ukhona umehluko ngoba la kusuke ngekho umfana la yeah zisuke nje zibanjwe impande nje kusetshenzwa yeah isibaya kusetshenzwa nje isibaya yisikubo kuphela kube izona ezibuyayo zibuye ekhaya zibuyiswa ile mpande uyitshala esibayeni yeah ngoba lento ngenze esibayeni isibaya isizinda Yeah. esikhulu somsamo wasekhaya yes kungabe mhlambe mangizoyenza lento ngiyabika yini kubanikazi bomuzi namathonga asekhaya uyabika ubatshena ukuthi kunenduku engifuna ukuthi ngifake la esibayeni ngithi anginibikele nina abanikazi bayo lemfuyo Yeah. isizathu esenza ngenze lokhu ubese uyasisho ukuthi ingoba angifuni imfuyo yenu ilahleke igcine ihamba ingabuyi futhi ngifuna izalane yande yeah mhlambe mashimane sesiphetha ezintweni ezithinta imfuyo ukuthi khona lengangezwe khona kuthiwa kunomuntu owalanda into yemfuyo yeah kanti lento yemfuyo inemithetho yeah Uyabona? yeah kufanele njalo ngonyaka Yes. kube khona igazi alichithayo yeah kube khona ukuhlaba kuhlabayo yeah kungabe mhlambe sesiphetha izinto ezithinta imfuyo zikhona yini ezibukeka ziyizithwalo noma kanjani zikhona ngeke sibaqambela amanga ababukeli bempunga yesintu Yeah. zikhona eziyithwalo yeah kodwa lezi eziyithwalo sizibukeke manje athi sezinobungozi obusuke sebukhona ngoba kunedlozi elingazwani nesithwalo Kunjalo. yeah kunedlozi elingazwani nesithwalo kanti lokhu nje kokuhlanganisa izihlahla ube sohlanganisa nezilwane ezithile ezingenabungozi ezingenamngozi yeah vele into leyo yeah, nokhokho bethu ababezenza yeah yabo nje nami ekhaya inkomo zaziningi Yeah, kakhulu umkhulu kathi mengixoxela nje umlando ngibona ukuthi mhlawumbe ke sesiphetha ke mashimana kokugcina manje yes yeah ngoba kunombukelo wempunga yesinto othi madoda yazi lento abayikhulumayo iyangithinta Yeah. kodwa ngithinta kabuhlungu ngoba mina inkomo zami zilahlekile sezinenyanga zilahlekile yeah angeke mhlawumbe ngilithole usizo mangilahlekelwe imfuyo yokuthi mhlawumbe ngilithole usizo imfuyo yami ngikwazi ukuthola umkhondo okanye mhlawumbe ibuye futhi kungabe uma usuyisebenzile lensebenzo mangakanani amathuba ukuthi inkomo zakho zilahleke zingatholakala inhlobo noma mhlambe ngesizathu sokuthi isibase esisetshenzile Yeah. ziyakwazi inkomo ukuthi zibuya kulula ukuthi zilahleke mbukelo wempunga yesintu angikwazi ukulandela impahla esuke isilahlekile kodwa ngiyakwazi ukwenza ukuthi impahla ingalahleki mengabe sesebenzise lamakhubana sawatshala esibayeni impahla esuke ikhona ngaleso sikhathi ngeke izilahleke ngiyagaranta isilahlekile yeah eseyilahlekile kangikwazi ukuyilanda yeah mbukelo wempunga yesintu asingageqa amagula ngoba asemuke umkhulu Mashimane umzukulu kaCephele Nsipho ukhuluma ngezinto zokwakha imizi ukhuluma ngezinto zokuvikela izibayo zokhumbula ukuthi imfuyo esesibayeni iyinqaba yokuvikela wonke amalungu omndeni asuke ehlala phakathi kwalelo cebo imfuyo iyimpoqo kuona wonke umuntu ompisholo ophilayo noyindoda nowakhile umuzi kayise noma umuzi kamkhulu wakhe ukuthi egcekeni bekhona noma kuthiwe umama inkukhu ayibe khona egcekeni ngoba into enomphefumulo egcekeni yenza izinto eziningi ukuba khona kwemfuyo ekhaya kuyakwazi ukuthi imfuyo yakhe khona egcekeni ikuvezela isimo sethombo lasekhaya ikuvezela isimo sabantu abadala ukuthi la bekhona bahleli kanjani kodwa singangeni isigxini abantu mabekudinga Mashimane bakuthinta kuzona inombolo lezi abangithinta kuzona inombolo lezi abazibonayo lapha bayakwazi futhi ukuthi ba WhatsApp bayakwazi futhi uku-WhatsApp abafisa ukusondela eduze kuMashimane bafona khona futhi bathole imhlahlandlela yonke into ukuthi uhambeka kanjani yeah kunjalo manje asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesinto ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwa siwuthathe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga I
majola